Mkhulu, Ngiyaphila baba. ungavumeli ukulahlekelwa ile ntombi le. Yebo. Yazi inhlonipho anayo. Hey. Mfowethu anginazi mina. Yebo. Kodwa uyabona uzobuganiwe. Yebo. Ngiyacela nawe ngikuncengeleke. Yebo baba. Ya ngikuncengele naye ngamtshela iside obowukulo mhla ukhuluma wonke amagama owawakhuluma ukuthi okunye kwabo bokukhulumiswa ubuhlungu benhliziyo. Yebo baba. Yes, ukuphoxakala because insizwa mayiyoganwa endaweni kwazi wonke umuntu ukuthi namuhla ngiyolobola. Kodwa kungenze ngamtshela ngathi abanye abakhongi ubatshela kunesikhathi bahlehlise zonke izinto abafuna ukuyihlehlisa ngenxa yelanga usuku eselikhethile. Kodwa mase lifika losuku kuthiwa kusayiwe awuphoxakali wena wedwa uphoxa uba inhlekise endaweni ngathi ngicela akubuke konke akubuke ngaleloso lelo. Yebo. Ngicela ungayeki le ntombi. Ngicela awukube imbongi ke manje. Yebo. Ubhala amagama amnandi umtshele ukubaleka kwakhe. Umtshele ukuthi uyazi ukuthi lento angisalali nasebusuku. Ngoba mase ngilahlekelwe uwe kuyofana nokuthi ngilahlekelwe ukuphila kwami. Yebo. Umtshele ukuthi indoda yabona indoda akayizehlisi izizehlise ngalendlela ithi mfowethu awuyongikhulumela nosibanibani. Yebo. Kodwa ngenxa yothando engiluzwayo ngaphakathi kimi ngizehlisile ngaya kulombhemi wakayende. Yebo. So ngiyacela ukuthi awukumbhalele nje ungabi mude ubhale nje amagama azomenza ukuthi ambophe yena. Athi noma angaxolile kodwa loku unembeza umlahle njalo ukuthi kube ngawalalela lamagama ashiwo ile yansizwa. Yebo. Intombi ke winwa ngamagama. Yebo. Ngicela ubuyele emagameni owamshela ngawo. Umtshele nje ukubaleka kwakhe. Umtshele ukuthi ngixoxile noNdengezi wangikhomba futhi elinye iphutha mina bengaliboni. Yebo. Ngiyaxolisa nami vele ngiyindoda nginamaphutha and ngisazoba namaphutha noma songiganile. Kodwa engikugade kuwe ukuthi wena ngelinye ilanga la ngiba namaphutha khona uyongibamba ngesandla. Yebo. Ngeke ungihlanganyele nabanye abantu uthi angibethelwe kodwa wena uyongicorrecta ngendlela eright ungitshela ukuthi baba la unyathele wrong. Yebo kunjani. Yes, so ngiyacela ukuthi ngikhulumile mfo ngikhulumile bengathi ngiyakushelela. Yebo Mndengezi. Yabo nje uyasho lo mama la khona ukuthi kaze bamkhokhele emalini. Ngiyamchazela ngithi asikhokhelwa thina. Kodwa ngiyayithanda into enhle. Yebo. Into enhle uyabona umuntu wesifazane nje othobekile. Ave ngimthanda. Ngiyamthanda umuntu wesifazane owazi indawo yakhe. Ukube ngomunye bekazothi noma kuthiwa ukwatile angithuke sekathuka umuntu onganacala. Kodwa lona uthobekile. Yazi nje noma azovula umlomo noma ukulalela kwakhe uyabona ukuthi wafundiseka. So angifisi ukuthi wena uluze igolide elifana naleli. Yebo. Angifisi mfowethu. Yebo. Ngiyabonga ukuthi ungethembe. Uze kimi. Yebo. Ngingebani kodwa ukholele ukuthi ngizokwenza umehluko. Ngiyabonga. Yebo kunjani. Ukhonza kuphi mfowethu? Njengamanje baba Mndengezi alikho ibandla engikhonza kulona. Kodwa ibandla engangizinikele kulona ngenxa yokuthi likude lise indawo ekuthiwa iseNew Hanover mina ngiseScott. Ngagcina nje ngingakhonzi indawo baba kodwa nje umuntu okholelwayo kakhulu emthandazweni. Ngicela usondele kuNkulunkulu kakhulu. Yebo.
uNkulunkulu monyeke. Yebo. Ungenzi isonto isithixo sakho. Yebo. Hamba kwamanye amasonto ufike ufellowship. Kukhona la uzofika khona umoya wakho uvume. Ngicela ungaqheli kule ndoda. Ngoba uyabona inkinga ezisoma zikuthola uqhele kule ndoda. Ziyakhona ukuthi zikuwine. Kodwa uma unoNkulunkulu eduze kwakho kunezimo ovela udlule nawe ungazi ukuthi udlule kanjani. Kodwa uyibone songaphesheya. So ngiyafisa ukuthi njengoba uthatha isigaba sokugana, uSathana akamfuni umuntu oganwayo. Imindeni yethu ayithanda ukuthi siganwe. Bafisa ukuthi njalo siloku sisengile. Bayazi ukuthi ayikho into eyophuma epositive lapha. So ngiyafisa ukuthi usondele kuNkulunkulu ukuze uzothola iprotection engaphezulu kwako konke. Ngiyabonga mfowethu. Uthi umama uzongifonela usazohlala ahlale kulo daba. Ngizokusendela bengumrecord. Ngizokusendela ulalele. Baba Mdengezi. Baba Mdengezi, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngiyabonga, akazi ukuthi ngingathini. Ngiyabonga kakhulu ngoba bengingavumi ukuthi ke lento bengingavumi ukuthi lento ngiyindlulise. Yes. Nakudlula ngoba bengicabanga ukuthi kubo bonke abantu esengike ngaphilisana nabo bengibeka amabatha noma kuthiwa nginey'nkinga engiba nazo. Kodwa lona okwazile ukuthi engibekezelele even noma kuthiwa kwenzakalani. Ave na sengibuza ukuthi-ke emveni kokuthi-ke sengicabanga into enhle kanjeni, kungani nje bese kwenzakala ngale ndlela le okwenzakala ngayo. Ngiyabonga kakhulu Baba Mdengezi. Isicelo sami nje sinye baba ukuthi ngicela ukuthi kusuka manje ubaba ngimenze ukuthi noma ngazi ukuthi umuntu obhizi, kodwa bengicela ukuthi ubaba kube yena umuntu ozokumentorisha uma kukhona mhlambe la isigaba esengisenzayo. Ngoba eshilo ubaba ukuthi-ke angibuyele kubantu basekhaya. Noma ngathiwa kwenzakalani ngizehlise ngilale phansi, noma kuthiwa bathini ngizehlise, kodwa ubaba ungivulele ezinye izinto ebengingacabanga ukuthi izinto kufuneka ukuthi ngizenze silindeleke kimi. Yes. Ngiyabonga kakhulu Baba Mdengezi. Ngakho ngizocela nje ukuthi-ke ngalokhu ngi-informa nje mhlambe ngelinye ilanga uNkulunkulu memuhle, ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu mayesengiphile amandla kahle, ngiyafisa ukuthi-ke ngikubonge nje baba, ngihlale nawe phansi. Ungangibongi mina masowubonge ngomlomo kimi wathi ngibonga uNkulunkulu ukuthi athumele umuntu ofana nami. Uyabona ngiyayidayisa imbiza izongiphilisa khona la izongiphilisa khona, kodwa kuloko kubonisa abantu isivumelwano sami noNkulunkulu esasenza ukuthi ngingamnikelela njani ukuze imshado iphile. So ngeke ungizwe ngelilanga ngithi abantu bangibhadalele lokho. Hayi ukuthi nginesikhathi nje sihleli, cha. Kunama calls angifonelayo bafuna imbiza, bafaka u2000 rand, but ngalesivumelwano engaba naso noNkulunkulu. Uyazi ukuthi lo msebenzi lo wale mbiza, uNkulunkulu ovule yonke lemnyango, ngoba beningeke ningazi ukuba angiqalanga ngokunikelela uNkulunkulu. Kunabantu abathenga lezimbiza hayi ngoba bayibone zisebenza, kodwa bakholelwa egameni engilakhile, and legama ngilakhele phezukwane kwesisekelo sikaNkulunkulu. Ngenza ipromise kuNkulunkulu ngathi ngifuna ukukunikelela, kanti angazi
ukuthi indlela athi uNkulunkulu ngifuna wakhe igama lakho elizodla umhlaba nothi lidla abantu obaziyo elizodla umhlaba wonke. Kufona umuntu eCape Town angalindi nokuthi ngimchazele avela athi send ama banking details. So lokho angukuthathi njengokuhlakanipha kwami, angukuthathi futhi njengamandla alembiza, no, amandla kaNkulunkulu. So kimi mfowethu, kimi uzoloku ubhuti wami, ngizoloku ngobhuti wakho nawe. La ngikhona khona ukukutshela iqiniso, ngizokutshela njengoba linjalo futhi. Mina okuyosihlukanisa thina sobabili iqiniso. Mina ke angigegi ngale kweqiniso, ngiqonda ngqo. Ngiyokutshela uma wenza iphutha. Yabo lo muntu wesifazane lo omtholile, wadlala ngaye wazi ukuthi udlala ngokuphila kwakho. Wadlala ngalo, lalela abasekho abafana nalo. So ungadlali ngegolide soliphethe ngezandla. Ya ungadlali ngalo. Mina ngifisa ukuthi buyela emndenini wakho. Engizokutshela kona, uyazi ukuthi mina kwashona umalume wami 2021. Ebesiphilisana kakhulu naye. Umama uzalwa nabafowabo abathathu. Kwashona umalume ebengiphilisana kakhulu naye. Ebengithi noma ngibhekele ngazi ukuthi makala imva kwami ngisafe. Wahamba emhlabeni. Ngasala ngedwa. Ngasala nabantu ukuzwe kuthiwa bathe ngegama lami. Ngimangale ngithi bazalwa nomama, why amagama njena aphume kubo? Kodwa lokho akungenzi ukuthi bese ngithi angeke ngihambelane nabo, bangabomalume bami. Kunezinto engeke ngize ngizenze bangekho, ekumele ngibabize noma inhliziyo zabo zingafuni, as long as bakhona. Uyayizwa ke lento ukuthi ayibhekananga nawe kuphela. Ngikutshela mina ke manje ubude bempilo ukuthi noma bona bangafuni, kodwa as long as bakhona yonke leyo nto iyophumelela. Ngeke ngishade bangekho, ngeke.